ubheke ukuthi wena Sidumo ngizokushiya wedwa la ekhaya. Hayi khululeka sisi, iba free nje. Yes, kuningi ongangenza ngikhathazeke. Ngiyaqeda khona manje Thoko. Awu sisi, impela ngizobheka yonke into nje ibe kahle. Hawu i-weekend nje sisi insuku embili hawu bantu. Lalela Sidumo, lamakhekhe yowanikeza umfundisi ekseni siyezwa? Yebo sisi. Isikhathi sesihambile ke ana. Amasuitcase aselungile nje ngiyolanda manje. Oh, lalela Sidumo. Unayo utelefone ukuthi ungithinte emakhona okwenzekayo? Yebo sisi. Izantombazane, ngicela ukuthi nawe uphonsihlo la ekhaya. Sonke isikhathi sisi, sonke isikhathi sehora, angeke asisuke lapha emehlweni nami. Uyabona Sidumo, empilweni yami angikaze ngicela, kodwa namhlanje ngiyacela. Yebo sisi. Yebo sisi, yebo sisi. Yibo labo yebo sisi abangidinayo, abangikhombisa ukuthi akuzukulunga lutho la ekhaya. Yebo sisi. Bakwethu. Asimey. Ngiyeza Thoko. Ngiyabonga Thokosi. Sidumo, ungakhohlwa ukuvala eminyango ebusuku yazo? Yebo sisi. Ungakhohlwa ugesi? Yebo sisi. Ungakhohlwa ukhiya la efront mangabe uphuma uyezwa? Yebo sisi. Anti isitimela siyahamba. Thokozile. Kahle ukuthi Sidumo ngimtshelile konke angithi. Sidumo, ngikutshelile ngamakhakha mfundisi. Yebo sisi. Lalela ke Sidumo, ukwenze konke engikutshele kona ukwenze kahle. Siyezwana na? Yebo sisi. Nisale kahle. Bye bye. Yebo. Isitimela sasishiya phela. Yini kwenze njani? Kuka mama Maseko la. Iyayikhona. Nanti iphasela lakhe. Sayina lapha. Ngiyabonga. Sala ngapha. Bantu. Yini nje? Thu, hayi bo. Weza ukuthini? Impahla zasemsebenzini size kanjani kumina? Weza ukuthini Thoko? I-underwear phela leni. Le underwear kufanele ukuthi ibe umbukise ngesonto elizayo. Angazi ukuthi bayiletheleni la kumina. Angazi ngizoyenza. Ivele France Thoko. Kodwa ngizokwenza njani bakwethu? Ngoba uyeza ukuthini Thoko? Iyona yodwa la eSouth Africa iyabiza. Angikwazi futhi ukuyishiya noSidumo. Thoko ngenze njani? Wena sohamba nayo yina sikwazi ukuhamba nayo. Ishiye khona lana. Hawu anti izokwenzakalana. Asikwazi ukuchitha. We, sekusele 30 minutes phela. Asinikeze uSidumo yena osele la ekhaya. Sidumo ngithi ngeke yenzeke lutho. Hayi. Sidumo Thoko. Ngayini kuLouise abantu. Kodwa yini esokwenzeka kuyona anti? Hayi ngiyathembisa sisi mina. Awuboni ke. Nisale kahle. Bye bye. Nisale kahle. Bye bye anti. Bye bye. Hayi nambe kahle. Lalela lapha Sidumo. Njengoba usisengekho nje, esami isicathulo sizokhala lapha. Hayibo, ungafuna ungizana umzila usisuma iphuma la. Uthe Sidumo, wena ufanele ukhele umnyango la phambili. Ngathi ubo lamakhekha lapha kamfundisa ngabani uthabheke obani. Lamathrows ama-under ngitsho le ingubo zangaphansi uthe sibheke obani. Uthe sibhekwe yimina ngathi uzo yami ngingabele zokhala la. Uthini? Uthe ngibhekana la e-third bathroom ngibocisha ngathi ebusuku njalo ma uthe nala edanelu kohlala mina la. Uyabona? Kwe uthini uthi yimi ngizokhonya la. Yimi ungqoshishile manje la. Ufuna ukuthini? Ungaba ngqoshishile lo, kodwa mina ngikubhekile, ngikulalele. Vele uyinhloli wena vele uzimpipi. Uma ngeke ngakuthola nje wenza okuthile. Ngomtshela usisi sobe sesibona ukuthi ubani ungqoshishile lo. Vele wena uready gogo vele nje ngithi. Futhi uma ucabanga ukuthi usisi uyakwethemba. Khwasha! Awuswanga kahle. Vele uyangethemba ngempilo yakhe yonke. Yeah. Oh, yeah, Mayor Maseko's residence, yebo. Umakhwele endleleni lo, Sidumo on the line. Hey, yes, can I help you? Oh. Uthunywa usisi ukuthi ubongihlola. Oh, hayi, is good. Oh, iphathi no, ayakho phathi la sisiya. No, utshwala elutho, hayi kanti ke hayi lutho. Yonke into ihamba kahle impela. Yeah.
Oh, hayi ke nokulungileke. Yeah. Okay. Bye-bye. Oh. Bangitshela Francis. Oh. Maseko's residence here. Makulendele Stumo on the line. Can I help you? Hey, wena khokho. Imkhulungane yani. Uyazi usuka la ibizolo empini nje sobuya. Ufuna uyizwa uhlola mina, ubheke mina. I-hour an hour. Ungabadlali yazi. Yini? Akho nhlaba lapha. Hey. Makube inhlaba nawe khokho. Your radio. Where's the Kokolo? Yes, sir. Oh, kanti ukhona. Khona bonke ngingayaphi ngo6 ekseni kanje. Ufunani gogo? Ngizokuhlola. Uzongihlola? Ungihlolani? Bigilingwane mina obuzama ukuyenza izolo. Awuzweke manje. Khona imgilingwane kade ngizama ukuyenza izolo. Ngidlalele kahle lapha ekameleni lami. Nginalutho. Ngibhekelela sengisho leingubo zanga. Yabona? Ama underwear kasisi. Uthi ngikholwe yilokho. Uyazi uthini gogo? Ngifuna ukuba nempela sonto ekuthulile, angifuni ukubona umuntu, angifuni ukubona lutho, angifuni lutho nje. Impela uyazi ukuthi ngayidalela, ngiphuphele, ngidlala ijackpot ke, ngibheke nalama ingubo lezi zam underwear kasisi. Kwaphela into engalunganga lapha. Oh. Hayi sisi, uyazi ukuthi gogo, impela ngifuna ukuba nempela sonto ekuthulile. Oh, awu mfundisi kanti ke amakhekhe akho mfundisi angale kitchen. Iya into nje bengisathi ngizenzele ikommission. Angazi noma mfundisi angayithanda. Awu Stumo, ngiyabonga ndodana ngizoje qaba masishane. Sekuseliyo. Kahle bo. Sekuseliyo abelotho nje vo. Indaba yamakhekhe iqala weStumo. Hawu Stumo ndodana niwona amakhekhe la? Na mfundisi. Ibox leli sesandle sokudla mfundisi. Oh. Hawu, siyahamba isikhathi weStumo. Nami kumele ngihambe. Yebo. Ngamnikeza nje icezana lekhekhe lapha Stumo. Hayi mfundisi lawa ngithi awemali umcimbi lo uzokwenza. Hayi lutho mfundisi. Hayi ngizothatha mina wonke lamakhekhe ungakhathazeki Stumo. Uyazi ikhekhe lami nihamba phambili. Kudala ngangilizwa. Ungibonga lokhu meyi umthathu ngiyambona epracticing ngolesine. Kulungile mfundisi. Usale kahle ndodana. Yebo baba. Hi Stokes. Hawu nethi. Ay angikho. Ingani ukhona nje? Angikho. Stumo. Ngiyakubona, ngiyakuzwa. Ngibonakala engathi ngikhona. Bonakala ngathi ukhona kodwa ngikho. Lo Sidumo lo umjwayele wena uzoba khona ngomsombuluko. Lo uSidumo omusha lo. Hayi lo Sidumo lo ozwana naye wena. Stumo. Yazini. Ngimubuke kanje ngoSidumo engimazi. Lo uSidumo othembekile, olala ngesikhathi, avuke ngesikhathi, futhi ke uma ke bamba ucingothi ke hello, May Maseko's residence here, can I help you?
Yazini, kodwa uzwa kanje ngosidumo engimazile. Yebo, lo Sidumo lo uthelela umfundisi itiye kanje, yabona? Ya, bese ke futhi ngeke umzwe lokethi noku radio gogo. Futhi ngeke umthole futhi eloku etshontsana no sugar. Angitshela, wesidumo, uyagula lo Sidumo yini? Cha. Kunjalo nje akuyena lo Sidumo wena ongazwana naye. Usidumo omdala ke? Mawufuna lo Sidumo, buya ngomsombuluko. Ay, cha. Awuthi excuse. uSidumo omusha lo usawuvula umnyango. Sawubona. Yebo. Ngikuthabo Sibiya. Yeah. Oh ngiyabonga. Oh, Ngisebenzela inkampani yomshwalense yakwa New Life Insurance Company. Hlala phansi. Uphi Sidumo? Yabona ke umuntu obuke kanje ngosidumo nofana noSidumo uyovula umnyango lengaphambili. Ofuna uSidumo abuye ngomsombuluko. Nonke nina zimbungulu niyagula lapha emakhanda. Umfundisi walandile amakheke. Ungangibuze. Usuke wacabanga ukuthi kungenzekani emndenini wakho uma ungedlula emhlabeni? Bangakwazi ukuziphilisa ngaphandle kwemali yakho. hayi kanti Kumele ube unomsebenzi omuhle, ohola kahle. hayi Kodwa konke lokhu kungaguquka uma ngelinye ilanga inombolo yakho ingabizwa. Uyabona ngisho sengisho ukukhuphuka. kanti futhi bebe Bangenze njani? hayi Umkakho kungamela ushiye lo muzi omuhle kangaka. Yidle. Ungangibuze. Amakheke kamfundisi. Ngoba umcimbi usuqalile nje. Ngcono ngasebuye. Utshela uSidumo ukuthi ngwathathile amakheke uyezwa? Okay. Okay. Sayina lapha. Ukupheka kwakho konke kobe sokuphelile. mnumzane bheka angikwazi nokusayina futhi angikwazi nokubhalika imali yami kodwa ke bheka la wena ukuhlupheka kobe kuphelile kumina kobe kungaphelanga wena uhola 2000 rand ngenyanga Noma ungathoba nje isiphambano. bheka la unomuzi wena unonkosikazi unezingane uhamba ngomnyonyovu wemoto mina kodwa ngihamba ngebhayisikili Ngizamsiza wena kodwa. bheka la wena mina ngiholi noma ne2 rand ngenyanga ngizwa mfowethu bheka la uyabona ukuthi Sayina, kuwena mfowethu. kuwena isikhuthi kimina it's not nice mfowethu ngolufika nje isikhuthi is nice kuwena yabona hayi mfowethu bheka la hayi yeka kumina yeka mina Ngizama ukusiza wena. awusizi lutho ngalutho Kodwa ngisuka kwa New Life Insurance Company. kuyayifanela nje mfowethu noma ngawufuna ku-old noma ku-new kuyayifanela nje hawu New Life Insurance Lofas Insurance oh. Hello, Game Maseko lana, can I help you? How may Maseko ageko? Ya usis may ageko. Ya njengoba ageko si sangethi. Ngiyasho ukuthi ageko. Ya uyoza buye. Oh, aw. Oh. Sis, oh. Yeah. Hayi konke kuhamba kahle sis. Ya umfundisi wathathile amakheke yebo. Ya usho lama underwears ya akhona sis. Hayi la kitchen sis. Hayi abheke hayi kahle kakhulu sis. Ngabe hayi kahle sis impela. Usizi kanjani ngathi impela sis ngempela bengiwabhekile nje manje. Ngihambe futhi okay sis kulungile ke imali ncane okay. Okay hold on. Wait a minute. Eddie! Sisi. Yonke into ihamba njengoba bengishilo sisi. Akukho konke kuhamba kahle sisi. Yebo sisi. Oh, okay. Yeah. Okay, bye. Bye.
Awu yebo mfundisi. Stum. Yebo mfundisi. Stum. Yini lenhlekiswa ngenza yona Stum? Ngithi yini manje lenhlekiswa ngenza yona? Yini mfundisi khona ungalunganga indaba khekheni. Stum. Yebo mfundisi. Ngolukhulu uthando ngithatha lebhokisi akuthwala namakhekhe umcimbi Stubo. Sakungibona kubuthena abantu la. Nami sengingoma lamakhekhe la. Sengijabula bathengela amakhekhe. Kodwa inqaba ongazange ngibone. Yini anginovula la. Awubuka nje ihlole ngithola la. Kodwa awubheke nje Stubo yini kodwa yini lenongeza. Stumo inhlakisa yani kodwa lo ongenza yona. Awubheke ukuthi ngithola ngaphakathi Stumo. Yini kodwa yonke le. Ngithi Stumo yini lena manje awuyibona ukuthi yini lena Stumo. Ingoba zangaphansi. Ngifaka lutho kuwena manje. Ngithi lokhu yini awuba ucabanga nikhanda khona lisebenza kahle. Yini lokhu ubona kuyini lokhu. Ngithi Stumo kuyini lokhu manje. Mfundisi uma wena uthatha le box lengubo zangaphansi kusho uwethu uthatha amakhekhe akho mfundisi. Phama ngisituma ngithi nginika amakhekhe ami njengamanje nje. Mfundisi bashotshile nje mfundisi. Wesituma. Uthi ngizodayisana emcimbini. Khuluma uthi uzodayisana. Mfundisi ngizokubhakela amakhekhe mfundisi. Wena Situmo. Yebo mina mfundisi. Hawu uneqiniso liphelele impela Situmo ukuthi ngeke impela ungafakela usheva ama customer ami. Mfundisi awukwazi ukuhlala noMeyi endlini eyodwa ungakwazi ukubhaka amakhekhe. Hayi lutho phela. Mfundisi. Awusabona Louisa. Wenzani lapha baba? Louisa kukhona ntshontshe amakhekhe amadebha komila omcimbi. Manje uSitumo sengizamela ungenzela amanye futhi amakhekhe. Amakhekhe wantshontshwanga mfundisi. Uthe uma ungafiki ngawathatha ngayowadayisa emcimbini. Hayi gogo amakhekhe la atshontshe ufethe angithi Ufethe akawantshontshanga amakhekhe wena. Waza mfundisi asisheshe akonakele lutho. Hayibo. Manje lamakhekhe ngiwabhekayo kanti ungawasebenzisa ukufakela ushemvu bonke labangane bakho abayizimphungulo. Phu. kwame Maseko lana umakhole endleleni khulukhulu Stumo speaking. I can help you. Ini hey Choko in cha lutho ukwazi in umphethe kuphela malini 5 rand Choko in uyona ngo6 ngomsombuluko ekseni. Ya bheka la usisi bayabuya la ngomsombuluko ngo7 ekseni. Nizobe senabili. Ufuna namhlanje? Hayi Choko bheka le ithukutshela ngikhathele mfowethu elutho man hayi bona uthi lesine uwenzani? Ngikhathele man man angikwazi. For sure 5 rand angithi. Okay. Ungabongi mina ngibonga usisi ngoba akekho. Okay. Bheka kodwa usheshe, okay? Usheshe impela. Right. Okay. Bye. Hayi man. Yazi man. Lo ngifana nomuntu angimthola. Umuntu wani? La ngize ngathola lo mfowethu lo. Yazi uyongisincedile nje. Hayibo, angibothe umphethe kuphela. Awuvele umphethe nje lo. Lokhu yini lokhu? Oh cha, Stumsi izinto ezimbalwa nje uyabona. Futhi masihlezi phezu komphetha wakusho ukuthi ngiyawukhokha enye imali manje. 5 rand umphethe, angithi? 5 rand ongaphezulu futhi angithi? Awusho ziyabule manje. Zemgundlo sihamba emgwaqweni wemoto. Oh. Hey 5 rand engaphezulu. 5 rand umphethe 5 rand ongaphezulu. Lethe. Yeah. Stumsi mfowethu. Ngiyabonga. Sesiyahamba manje. Bhekake. Ngomsombuluko ekseni 6 o'clock empondweni, right? Up the cop, 6 o'clock up the cop. Kulungile?
Mfethu ubamkhumbuzela ngoba umuntu lo u6 wakhe u9. Domsi, akuyabonga mfowethu. Sala kahle. Hey, Chochoko! Oh, Stumbo, ngakho ukuba inkukhu. Ewe, 5 rand, ufuna 5 rand yedwa. Yebo. Hey, sorry Bram. Ngiyathemba uzovuma usibena le mpahla nathi mfowethu. Uyazi ukuthi was4 ekuseni manje. Sorry Bra, okay, sorry Bra. Hayibo, angisho bra wakho mina ubra wakho uJoko lo. Engidala naye. Impahla ezimbalo mfowethu, uyabona na? Hey. Esimbalo ewe nizokhokha. Lungile mfowethu, 5 rand. 5 rand what? Awu Stumbo. Hey, is 10 rand, 10 rand. Hey, 10. Hayi ke Stumbo. Ningagethi futhi ngomsobluko 6 o'clock ufuna ukuthi up yikomo kushayo 6 nje le impahla zonke zibe ningayikhona. Noma ikanjani so sesithathela leso sikhathi. Okay Bra. Bra. Thengisisa ngwini. Oh. Wofa lo. Uzonghlupha wena. Uzala. Ngiyaqolisa ukubhusa ebusuku kangaka. Uvuse ebusuku uyazi ukuthi uthini? Uyazi ukuthi isikhathi manje u5:30 phela manje. 5:30 ngibhedela kola to 6. uJoko ngitshela ukuthi ubeka impahla zakhe la zemphumuzo kunomsombuluko. uJoko, lo Joko leni umtshela ukuthi phek. Ungikoleta u5 rand ngokuthi ngondle inkukhu zakhe la. Sokwenza njani ngaphandle kwakho? Hayi ukuthi uzokwenza ngithi 10 rand. Ngiyabonga. Bitch. It's good, eh? It's nice. Ewe, uyekela lokuthi ukuthi jo iphenye inkukhu la. Baby. Tomo, yini lena? Kwenzekani lapha? Hayibo. Tomo! Wenzani phambili lokugeza sitting room kaSisi May? Hayi bengilele kanti what's the time? Uwana mini. Wani? Ekseni. Ntambama ngesonto ntambama. Ungakuchaza ngesimo silapha. Hayi abantu nje kade bengikhokhela imali ngokubeka impahla yabo. Yebo? Usisi, uzothini kuyima sebuyile? Hayi zobe seyingaseko sizobe seyihambe zonke. Uzothini usisi uma ngimtshela mina ukuthi miqhuba mina ubukathi uyenza lapha? Konje wena ungamtshela usisi ukuthi ngaze ngayibulanga ngayilaya abantu. Hayi. Sohlukaniselana ngithi yithi ukutshela indaba ungayibuzanga. Buyisela lenkukhu ebhokisini la khona manje. Kip.
bathi bazozilanda ngasikhathi sini kusasa ngo-6 usisi yena uzofika ngasikhathi usisa ngithi uzofika la ngabo-7 uyazi yonke into enziwa uwena Siduma isile angifisi nje kuba uwena uyothini uma usisefika bengakazilandi lezi zinto hayi nami gogo angifisi ukuba wena uyazi ukuthi nakho inkinga la uyothi ebuka usisi zobe zihambe kudala long time ago yazi kodwa nina ningabantu phela hayi baba na inkinga yikho masingafika emveni kwesikhathi emgungundlovu umundlovu yobangakumina lapha uhamba Hamba la. Oza ngathi usuphendula umundlovu yobangakumina la awusathi ungakini manje uma Wasidumbe ngisonga ukuthi unebox lenkukhu la lingale keshini uqaphele lapho uthatha ibox elikikilizayo sheshisa khona Siduma sheshisa hey sheshisa utshela ujokho lo ukuthi ngifuna i5 yami sibonga umusa wakho hayo uyobona ibox zakhe abantu awu uyazi leyinkukhu lezi zingenza lo mama Sawubona Siduma kuhambe kahle kodwa la ekhaya hayi yonke into ihambe kahle sisi ya Ungathi pha uphathekile kahle nje. hayi yonke into ihambe kahle sisi ya Le moto weveni ubephuma lana ubefunani? hayi ujukile lo ufuna kamdlalose ya Niyazi ukuthi Nthoko ngifunani manje inkomishi yetinje cha awu inkomishi ethi yahi ngizonenzela sisi ya ngiyabonga Siduma yebo ngiyabonga yebo Yes auntie. Usiduma ungathi akaphathekile kahle kodwa. Suka thoka yikho lonto hamba samba Auntie bengeve kumnandi ukubona ihlobo. isikhathi sekho nathi umuntu asengalithola ikomishi letiye ngisake ekhishini wosi uyafuna ukuthi Ya ngiyathemba noSiduma seqedile manje. hey umuntu khathethe wes hayibo yini hayicho yini lena Ngathi Stiphi senkukhu nje. esiqhamuka phike manje Stiphi la ngiyifuyile inkukhu nje Thoko Bese sengikhohle iunderwear yasemsebenzini Underwear yakho auntie. Hayi boSiduma. Uqinisele baba ukuthi akukho ukuphethe kabi. hayi lutho hayi impela nje bekune weekend epholile iphole kodwa Thoko ngemani umyeke uSiduma bantu kade lokumbuzo It's good as us. It's very plentiful and true. It's too much.